emkhiphe ihlotsheni emkhipha endlini kayise. Amen. Ngoba mangizalwane obambelele ihlotsheni nasendlini kayihlo angeke kwahambeka kahle. Mina ngikhuluma ngababiziwe ngabakhishiwe bekhishwe ngempela. Ngikhuluma ngabakhethiwe bekhethwe ngempela. Amen. Ngoba lezi zinto zenza kungahambeki kahle. Kodwa mangikhishwa, amen, noma ngabe sengirejectiwe, angizweni ubuhlungu bokurejectwa. Amen bangcwele. Yingakho mawuzobona uSawuli ngesikhathi egotshwa eba inkosi, wathi mayegotshwa uSawuli kwashintsha ubuyena uSawuli. Amen bangcwele. uNkulunkulu egcoba uyashintsha ubuwena ngenxa yamandla kaNkulunkulu asehlezi phezu kwakho. Amen bangcwele. Egameni likaJesu. Ngakho ke bazalwane, lo uNkulunkulu wahamba noAbraham kusenguye lo uNkulunkulu esimkhonzayo. Ilo uNkulunkulu mina nawe esimkhonzayo. Amen. Ahambe nabaprofeti ababegoba amakhosi ngaleso sikhathi, ngoba amakhosi ayegotshwa ngabaprofeti kwaze kwafika isikhathi sabaprofeti. Amen bangcwele. La okungena khona abaprofeti sebehola bona umsebenzi kaNkulunkulu bazalwane. Egameni likaJesu siyahamba le ndaba, ngiyanqamulela nje bazalwane, ngiyayeka ezinye nezinye besiyongena kubapostoli. Mayofika kubapostoli, abapostoli laba bahamba noJesu, lamandla ababenawo benoJesu, lamandla nathi sinawo. Amen bangcwele. Awaphelelanga agcina kubapostoli, kodwa lamandla ehla yaqhubeka asazoba khona nakwabezayo amandla kaJesu ehlela kubantwana bakhe. Ngakho ke bazalwane, uNkulunkulu esimkhonzayo akuyo omunye uNkulunkulu, kodwa yilowo wahamba noAbraham, yilowo wahamba nabaprofeti, yilowo wahamba nabapostoli egameni likaJesu. Okuyikuphela mina nawe kufanele sikholwe, kufanele siqinisekise lokho, ngoba masingakholwa singaqinisekisi lokho ukuthi lo uNkulunkulu engihamba naye azashintshe. Kuseyilo uNkulunkulu wakhipha uAbrahama, amen bangcwele, ezweni lakubo wabakhipha endlini kayise egameni likaJesu. Lo uNkulunkulu ke bazalwane odinga ubungcwele, amen bazalwane, odinga saphe ngobungcwele, odinga singalingisi lenizwe, amen bangcwele, kodwa odinga isimo sengqondo siguqulwe yenziwe ibentsha, ngoba ingqondo mayingaguqulwanga kuhambeki. Amen bangcwele. Kungahambeka namhlanje kusasa ngahambeki, kuhambeka namhlanje kusasa kusahambeki. Yinga kwenza lokho isimo sengqondo engaguquliwe. Amen bangcwele. Amen. Ngoba sikhoza uJesu bazalwane, asimkhonzi ngamasizini ukuthi isizini yihlobo leli. Njoba kunehlobo kunenala, makunenala kusho ukuthi kuyahambeka. Amen bangcwele. Lo Jesu esimkhonzayo akawadinga amasizini bazalwane, kodwa udinga njalo noma ngabe kunesomiso, kodwa bazalwane kuhlale kuyihlobo, ngoba bakhonza uNkulunkulu wengcebo egameni likaJesu. Amen bazalwane. Uthi igolide nesiliva uthi lingelakhe. Ungangimangaza bakunomzalwane uthi uyahlupheka, kodwa ekholwe egameni likaJesu, ngoba abasegameni likaJesu abahlupheki. Amen. Amen. Futhi abafakazi ukuhlupheka, ngoba bayathi lezi zinto vele ikhona zimelwe kusehlela, ngoba uJesu zamehlela. Manje asikwazi ukulibala yizo. Amen bangcwele. Asikwazi ukulibala kufakaza ngehlupheko. Malithi sidenge ihlupheko zolungileyo, kodwa uNkulunkulu uyakumkhulula kuzo zonke. Lapha kubheka uJesu bazalwane, ngoba ufunda evesini elingezansi lithi mathi mabefika kuye, amen bangcwele, abazange bafika ukuthi bathole ithuba lokwephula amathambo akhe. Amen bangcwele. Egameni likaJesu. Ngakho ke bazalwane, umyalezo wosuku uthi uJesu uyabuya ukulanda ibandla la.
uJesu uyabuya. uJesu uyabuya ukulanda ibandla lakhe. Sizohamba kababhalayo bazinwele cela babhale bagijima bazalwa. Shaya izandla sibonga ukuthi ukhona uMama uNtshaba. Egameni likaJesu. Bakhona bahlezi kahle banomama uBhele. Bashayile izandla ukuthi bakhona bazalwa. Egameni likaJesu. Asikeleke bafuthe endabeni kaNkulunkulu wethu yosuku. uJesu uyabuya ukulanda ibandla lakhe. uJesu mayebuya ngalandila ibandla likaXulu. Kodwa uze emhlabeni wonke ukulanda ibandla lakhe. Yingakho nginaxula ngale ibandla engizothi elame. Kodwa ibandla likaJesu. uJesu wafela ibandla. Okwami mina xulu ngimeluse ebandleni. Fanele ngiqaphethe ibandla lihamba kanjani. Ukwenza kwebandla kuyamthokozisa yini uNkulunkulu. Amen bangcwele. Yingakho uzothola lamazwi athi kumpostoli uPaul. Athi lapha kwaseFilipi athi ngilingiseni. Amen bangcwele. Ekhuluma nabazalwane hayi leyiqinti. Esho bazalwane ethi ngilingiseni. Ngoba kubuhlungu ma ibandla lingafuni ukufuza umholo. Kodwa bahola badlizono ibandla liyabafuza. Amen. Abahola badlizono ibandla liyabafuza. Kodwa ibandla bakufanele liphile ubungcwele. Ibandla lilingisa umholi. Ibandla lifuna ukuphila ubungcwele. Lifisa sengathi nayo umholi. Sengathi ngabudlizono. Ukuze bezokhululeka ebandleni. Lonke ibandla lidlizono. Ngoba izono sidliwa ngumholi. uJesu uyabuya ukulanda ibandla lakhe. Sigijimeke nguphi lo Jesu engikhuluma ngaye wababhalayo. Athi siyazi baneke uJesu emhlabeni. uJesu uyabuya ukulanda ibandla lakhe. Ngumuphi lo Jesu engikhuluma ngaye? Umbuzo lo. Ngumuphi lo Jesu engikhuluma ngaye? Number 1. uJesu uyabuya ukulanda ibandla lakhe. Ngumuphi lo Jesu engikhuluma ngaye? Number 1. Kuzobuya lowo owahamba nabafundi bakhe emhlabeni. Lo Jesu esithi uyabuya ilo owahamba nabafundi bakhe emhlabeni. Uyena uJesu ozobuya elande ibandla lakhe. Number 1 lo. Number 2. Kuzobuya lowo owahlushwa waze wayobethelwa esiphambanweni. uJesu engikhuluma ngaye ozobuya ilo owahlushwa. Yingakho ngithe eqaleni bazalwane ngaba inkinga makukhona abazalwane abalibele izinhlupho njengamanje. Abathi noma bevula imilomo yabo ikhafula ihluphele. Esedlule sigaba noba uJesu wahluphele egameni likaJesu. Ngakho uJesu ozobuya lowo owahlushwa waze wayobethelwa esiphambanweni. Number 3. Kuzobuya lowo amen abambonayo esevukile ethuneni. Abambona izikhathi ezu-11. uJesu ozobuya ilo oyinkosi engakubonanga ukubona. Ovuka ethuneni wabonwa izikhathi ezu-11. Lezo khathi waphelela u-40 days wayesenyukele ezulwini. Amen bangcwele. Lo Jesu engikhuluma ngaye engithi uyabuya. Khuluma lutho ngabanye engabazi ukuthi bavuka yini babona obani sebevukile egameni likaJesu. Number 4. Kuzobuya yena abambona enyuka ngefu ebuyela ezulwini. uJesu ozobuya lo owathi makuphela insuku ezingama-40 wabonwa ngabafundi bakhe enyuka. Amen bangcwele. Ebuyela ezulwini lapha ekade eqhamuke khona egameni likaJesu. Lo Jesu ke engikhuluma ngaye kunengi nawe ongakusho ukuthi masikhuluma ngoJesu ozobuya sikhuluma ngamuphi uJesu. Amen bangcwele. Amen. Amen bazalwane. Amen. Cela ke singene ezwi kaNkulunkulu izenzo sahluko sokuqala. Sisuka kuverse 9 siya kuverse 11. Amen. Uzongifundela ngizobe sekhuleka mayifunda uverse 9.
noma ngifundela no verse 8 ongenhla cela sikelele ngiBhayibheli nangeSiswati bakukhona abazalwane iSiswati kukhona okwashukile makufanele ningafundi bazalwane kodwa makukhona okubekwa ngendlela ehlukile. Incwadi yezenzo zabapostoli isahluko sokuqala isingeniso ukwenyuka kukaJesu uverse 9 egameni likaJesu wathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka ifuna msusa emehlweni abo. Baba linamandla izwi lakho Baba liphilile liyayihlahlamelisa impilo yethu liyavusa ingqondo yethu khuluma ngezwi lakho kulesi sikhathi sikulalele moya weqiniso egameni likaKristu Jesu amen. Ngicela sibuyele endabeni yethu uverse ethoto ufundela uverse 8. Uverse 8 kodwa sisazokwemukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezukwenu nibe ngofakazi bami eJerusalema naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba. uJesu la esezokwenyuka nanka amazwi awatshela abafundi bakhe ungafunda isuke eqaleni verse 1 wehlenayo kodwa nisakwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezukwenu. Nizokwamukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezukwenu. Ngeke semukeliswa amandla umoya ongcwele engafikanga phezukwethu. Amen bantwana. Fanele umoya ongcwele afike phezu komzalwane. Ma ehlala umoya ongcwele phezu komzalwane bese emukeliswa amandla. Yebo. Verse 8 wathi eseshilo lokho wakhushulwa bebuka. Verse 9 kwathi eseshilo lokho lamazwi angasehla cela ukuphinde verse 8 verse 8 kodwa nizakwemukeliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezukwenu. Umoya ongcwele esefikile phezukwenu. Umzalwane ngeke abe namandla umoya ongcwele engafikanga phezu kwakhe. Amen. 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 Wehlela kubani umoya ongcwele? Uyakwazi umoya ongcwele ukwehla ahlale phezu komzalwane edlizo. Amen bazalwa. Ungaba yikholwa elihamba nabazalwane abanomoya ongcwele kodwa kube yikholwa elingenawo umoya ongcwele. Yini exosha umoya ongcwele angabi bikho kuwe? Yizono zezwe ozenza usindisiwe noma ozidla usindisiwe. Amen bantwana. Angithi kunezinto ezidabukisayo umoya nezixoshayo. Mamzalwane ezisono ezizono ezidla ngesono. Lokho kuyadabukisa umoya ongcwele. Esabeka uphawu ngaye bese yathutha ehamba umoya ongcwele. Yebo. Kodwa nina nitawugcwaliswa ngemandla. Yebo. Nasefika kini moya. Bazalwane mayefika umoya ongcwele siyagcwaliswa. Jesus. Amen. Umzalwane ongasidli isono owavuma uJesu ohambe philiphile yobungcwele ugcwalisiwe ngamandla kamoya ongcwele. Yebo. Niyawuba bofakazi bami eJerusalema. Manje usugcwele amandla kamoya ongcwele. Ngeke ukwazi ukuthula ugcwalisiwe ngamandla kamoya ongcwele. Uthi kuJesu sebegcwalisiwe sekufanele manje babe ngofakazi. eJerusalema. Akungabazi makukhona abangafakazi ngoba kungenzeka bagcwalisiwe. Amen. Kubeka
eJerusalem njengoba ngofakazi bakaJesu eJerusalem naseJudiya lonke naseJudiya lonke naseSamariya kuze kube sekugcineni komhlaba umzalwane ogcwalisiwe ngamandla kaMoya Oyingcwele akanyabozeli ngaleli igama okwenza abantu banyabozele ngaleli igama yingoba bekhe bungcweleni banovalo bathi mabekhuluma ngaleli igama kuzothiwa nawe udlizono uyakhuluma ngaleli igama bese menza umuntu ashone ihlangene CDC. Hallelujah. Yebo. Verse 9. Wathi eseshilo lokho. Wathi uJesu eseshilo lokho. Wakhushulwa bebuka. Ifuna Amen. Wathi eseshilo lokho uJesu abafundi bakhe wakhushulwa bebuka. Yebo. Wathi eseshilo lokho. Wakhushulwa bebuka. Yebo. Ifuna msusa emehlweni abo. uJesu wakhushulwa bebuka. Hallelujah. Amen. Amen. Ifuna msusa emehlweni abo. Yebo. Verse 10. Bathi besagqolozele ebuka ezulwini bembuka uJesu enyuka esuka phakathi kwabo. Ithi bheka amadoda amabili ayemi kubo ephethe izingubo ezimhlophe lamadoda amabili sikhuluma ngey'ngilosi bathi mabema abafundi bathi iy'ngilosi zama nabo amadoda amabili ayemi nabo ephethe izingubo ezimhlophe. Verse 11. Athi madoda aseGalile. Athi bazalwane madoda Nibheka ezulwini na. uJesu lo osuswe kini enyuselwe ezulwini uyakuza kanjani njengalokhu nimbone ezulwini. Nkosi Jesu. Amen. Ususwe ifu lamsibekela lahamba naye. Athi ke lamadoda amabili nimele nikolosele ezulwini. Nkosi yami. uJesu lo osusiwe namhla ebuye njoba ehamba ngefu ezulwini na emhla ebuya kuyoba kanjani ukuya kwakhe. Amen. Egameni likaJesu. John chapter 14 verse 3. John chapter 14 verse 3. Ivangeli ngokaJohane sahluko 14 verse 3. ngokaJohane chapter 14 ku verse 3. Isihloko inkulumo yokuvalelisa kukaJesu. Verse 3. Xa ngiya nginilungisela indawo. uJesu wayengakahambe sabaxoxela ngohambo lwakhe ngendaba yakhe yohambo lwakhe. Hallelujah. Uthini uJesu? Xa ngiya nginilungisela indawo. Uthi uJesu ma esehamba njengoba sesimbone esebuyele ezulwini. Ma ehamba ezulwini uyolungisani? Ma ngiyokulungisela indawo. Ngobuye ngize. Uthi ke uJesu kuzokwenzakala. Ngizobuye ngize. Angizogcina ngihlezi ezulwini. Kodwa ngizobuye ngize. Nginibuyisele kimi. Bese ngenze njani nginibuyisela? Angithi uJesu abafundi ade hlezi nabo emhlabeni. Hallelujah. Ngesikhathi eselanda ibandla ethi uzobuye eze abesenze njani? Nginibuyisele kimi. Abese ibandla elibuyisela kuye. Amen bangcwele. Ma uJesu esebuya elanda ibandla ulibuyisela kuye esebuye ezulwini ukuyolungisa izindlu ekhaya likaBaba. Amen bangcwele. Akeze ukuphelela ehlezi ezulwini kodwa uzobuya azolanda ibandla. Amen bangcwele. Ibandla lizohamba
umuntu uyathanda akathanda ibandla lizohamba mali hamba uJesu lizoba naye njengoba athena abapostoli amen bangwe manje usezoba nalo lonke ibandla yebo verse 3 nasengiyile phela la khona athi kusicelela ku verse ngesizulu amen nginibuyisele kimi Yebo. ukuba lapho ngikhona ngakho-ke uthi uJesu ibandla lapho akhona mase libuyele kuye abantu bangwena mase saphanaye sehlezi naye lapho akhona nibe khona singakhona nathi naye akasimuholo hamba yedwa ibandla lishiye ngemuva kodwa mayefike ebandleni uhamba nalo lapho akhona ibandla libe khona Jesus amen Jesus mawuJesu sebuyile lahlwithu ibandla sizoba naye ma ebuya iminyaka 1000 years uzobe ehamba nebandla engasahambi yedwa amen bangwe uzobe enebandla ngoba ibandla umholi webandla akakwazi ibandla selisezulu lishiye ezulu lesemhlabeni sefuna ibandla asuke nalo njengalokho ethe ma elanda waza nemimoya yabangcwele amen bazalwane angithi umzalwane mayefa nobelala umzalwane amen bazalwane umoya wakhe uphuma straight uyoshona lapho uJesu akhona hallelujah uyawenza lapho uJesu akhona uyolinda Jesus amen bangcwele Hallelujah. uyalinda kanye noJesu Jesus. ukuthi uJesu mayeselanda ibandla ese nemimoya yabangcwele hallelujah Jesus uyabona uphila ungcwele mkhophathisana amen uphila ungcwele kunjani Wimpoqo kuyimpoqo siphoqiwa sincengwa ngobugcwele ngoba uJesu ma eselande kuyovusa umzimba uzobe eza nemimoya yabangcwele amen basalwane imizimba ezovuka neyabangcwele amen kuzovuka imizimba yabangcwele sokuthi umzalwane ayihlola ini kwamakhwapha ukuthi ngingcwele yini mangalala manje ungakwazi uJesu ma ebuya eze nomoya wami ngizovuswa amen ngingcwele yini njengoba uJesu yabuya uzovusa abangcwele ulanda abangcwele ngingcwele yini mina xulu yebo sifati sitheni matsheni nasengiyile nganilungisela indzawo uJesu uthi mayesehambi ngofika silungisela indawo ngiyawubuya nginilande uzobuya asilande amen nithi bazalwane uzobuya asilande njengoba silindele ukulandwa njalo amen Jesus bangcwele njengoba ibandla lilapha lilindele ukulandwa hallelujah yebo nginilandze nite kimi mayesilanda siyakuye kuze kuthi lapho ngikhona ukuze kuthi lapha khona nibe khona nani amen bazalwane sibe khona nathi amen amen Philip chapter 1 verse 23 What was Philippians chapter 1 verse 23 Laphehleli khona kunesimanga ngebukhoneni bakhe kulenjabulo igama verse 23 Kepha ngiphakathi kokubili uthi umpostoli uPaulus esemhlabeni kodwa ngiphakathi kokubili nginesifiso sokumuka nginesifiso sokumuka nesifiso sokuhamba ngibe noKristu mangihamba yabazalwane uyabuza ukuthi mayemuka uzoya kubani kuKristu mayemuka akangabazi umpostoli uPaul ngifisa ukumuka mangimuka ngifisa Kristu. amen manuel Hallelujah. uba ngiyoba noKristu Hallelujah
ngokuba ikhona okuhle kakhulu. Bazalwane uthi ukuba noKristu ikhona okuhle kakhulu. Akulapho bazalwane uyazi umpostoli Paul uthi bafakaze inhlupheko. Amen. Ongcoloke kwemunga. Uba ngibe noKristu. Amen. Manje kusizwa ukufakaza ngenhlupho. Noma ngenhlupheko okuhle kwemunga. Ngibe noKristu. Yebo. Sephelele verse 25. Thile Swati. Cela ngiphiphele ngendlule. Kepha ngiphakathi kokubili. Ngiphakathi kokubili. Nginesifiso sokumuka. Nginesifiso sokumuka sokuthi ngihambe. Ngibe noKristu. Ngokuba ikhona okuhle kakhulu. Ukuba noKristu ikhona okuhle kakhulu kunokuhlala kuleli izwe lonakele. Amen. Okuhle kakhulu ukuba noKristu, hlala noKristu. Amen. Hallelujah. Luka 23 verse 43. Lake bazalwane ingakho siye sithi umuntu mayesefila kakhulu. Mayesefakwe ebhokisini wafakwe ethuneni. Umuntu akakhulumi. Amen bangwe. Ngoba uhlezi le kuKristu. Uhlezi noKristu. Amen bazalwane. Amen. Akakhulumi bazalwane. Noma besingathanda ukukhulumisa. Uhlezi noKristu sezulwini. Yebo bazalwane. Asisuka ngabazali abaphathaphi abathi besidisiwe bakhonziswa kwabahedeni. Amen bangwe. Yingakho masiyibandla likaJesu kungenzeka lo mzalwane mayefuna ukukhuluma ngasekho umfanisa nokuthi iglosi yakhe ukhuluma neglosi yakhe. Mawuzona abantu bethi bayakhona bethi gilosi nasibanibani ngihawuke ngisize. Amen bangwe. Ubani wena ngabiza igilosi uyithume uthi ayenzeni igilosi ngoba igilosi ithunywa uNkulunkulu. Amen bangwe. Ngakho abazali asingene ebandleni likaJesu. Amen. Asingene siphelele ebandleni. Sazi ukuthi umuntu mayengasekho emzimbeni akasakhuluma futhi akasoza akhuluma. Amen bazalwane. Akasakhulumi futhi akasoze akhuluma. Ngakho abazali insindiso ake bese beyinsindiso esemthanjeni yethu. Singayikhulumi ngomlomo kodwa insindiso ingaphilwa. Uyabona mawuzobona ivangeli lensindiso uthi limoshwe yini? Limoshwe umlomo kodwa lingaphilwa. Malikhulunywa leyilo ufisa umuntu ukumlandela ngokukhuluma kwakhe kodwa mawufika eceleni kwakhe senza kuyaphambana ukukhuluma nayikho. Amen. Asinganekele kalokho. NgokaLuka chapter 23 ku verse 43. Yebo. uJesu esesiphambanweni. Sibona la uJesu elungisa indaba yami esemthini wehlazo simbona sesiphambanweni emthini wehlazo. 43 verse 43. Yebo. Wathi kuso uJesu la ukhuluma neselelesi abanazo esiphambanweni sasimbili kodwa ukhuluma nalesi. Wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe. Ungiqalela ngenhla bayizwe kahle abazalwane. Verse 41. Yebo. Ngicela uqala verse 40. Sase siphendula esinye sasithethisa sathi nawe awumesabi uNkulunkulu ingani ukulokhu kulahlwa nawe na. Verse 41. Thina kambe ngokufaneleyo ngokuba sabukela okulingene esikwenzi. Thina sifanele ukuba sesiphambanweni. Thina sifanele ukubethelwa ngenxa yalokho esikwenzile. Amen. Khona umuntu athi mayenza isono afise nabanye benza isono ngoba isono senziwe uye. Yingakho uzothola umzalwane ongaphili ubungcwele. Uyamenyana umzalwane ophila ubungcwele. Ungathola ibandla le-divided. Yile divide ibandla. Kodwa bangafuni ukuphila ubungcwele ebandleni. Bazonda abaphila ubungcwele. Ngoba senza ukuthi basile. Yebo sana.
lutho olubi. Sithi lo akenzanga lutho olubi sisho uJesu esisenelisi yebo. Verse 42. Sase sithi Jesu ngikhumbule nxa usufike. Sithi senelisi sino Jesu esiphambanweni Jesu. Ngikhumbule Ngikhumbule. nxa usufike embusweni wakho. Usufikile embusweni wakho Jesu ngikhumbule. Hallelujah. Jesu nasufika embusweni wakho ungikhumbule. Yebo. Verse 43. Wathi kuso. uJesu wathi lesenelisi sithi Jesu uzumkhumbula wathi kuso. Ngiqinisile ngithi kuwe. Ngiqinisile ngithi kuwe. Namuhla. Hayi kusasa namuhla. Uzakuba nami. Uzoba nami eparadise. Namuhla isasa. Yingakho umzali mayelala namuhla. Amen bazalwane. Mayelala namuhla. Kuba noJesu eparadise namuhla isasa. Ayidambaba namuhla. Jesus. Uyajabula ke wena osazoyovaya emndenini. Angathi Jesu uyofika nini. Amen. Uthi wena usazovaya emndenini, ukhulunyiswe, ukhulunyelwe, ubikwe kwabangasekho, uthi wena usufika. Amen. Ukuthi uJesu keparadise uzofika nini uyolinda. Yebo. Verse 43. Wathi kuso. Ngiqinisile ngithi kuwe. uJesu mathi ngiqinisile usho ukuthi lapho ngeke guquke ngithi kuwe. Namuhla. Hayi kusasa namuhla. Uzoba nami Njengoba usumvumile namuhla. Mawuvuma uJesu namuhla. Icala lakho liyabhadalwa namuhla. Hayi kusasa. Hallelujah. Jesus. Uzoba nawe Jesus. eparadise. Hallelujah. Yebo. Asiya waseThesalonika. Boqala isahluko sesithathu ngesithethu. Sizongena ke kule ncwadi yokugcina ngoba seThesalonika noma kulezi ncwadi zabaseThesalonika zokugcina. Lama ubheka abaseThesalonika bokuqala. AbaseThesalonika besibili. Umpostoli uPaul wasiloba. Amen. EseKorinte. Amen. Incwadi yabaseThesalonika bokuqala, abaseThesalonika besibili. Umpostoli uPaul wayibhala eseKorinte. Amen bangcwele. Yingakho wayengashumayeli kwakuzincwadi. Amen bazalwane. Wayiloba eseKorinte. Elobela ibandla laseThesalonika. Amen. Amen. Egameni likaJesu. Esehlale khona izinyanga ezu-18. Ngesikhathi eloba lezi ncwadi ezimbili eseKorinte. Wayesehlale eKorinte izinyanga ezu-18. Shuthi waqeda iminyaka emibili ehlezi kuphi eKorinte. Wayeseloba le ncwadi yabaseThesalonika bokuqala, abaseThesalonika besibili. Amen bazalwane. Egameni likaJesu. Asikeleke bazalwane. baseThesalonika bokuqala isahluko sesithathu verse ngelika 13. Incwadi yomphostoli Paul ebandleni laseThesalonika chapter 3 kuverse 13. Yebo. Verse 13. Ukuze iqinise izinhliziyo zenu. Uthi umpostoli Paul ukuze Iqinise izinhliziyo zenu. iqinise inhliziyo zenu. Zingabi nakusoleka. Inhliziyo zethu bazali masikhona silindele uJesu. Amen. Akufanele inhliziyo zethu ibe nokusolela. Amen. Akufanele ngikhona kodwa ngibe ngumzalo nosolekayo. Amen. Amen. Mangisolwa kunezinto engisolwa ngazo engazezikahle phakathi komphakathi. Jesus. Ngakho lezi izinto engisolwa ngazo kufanele ngiyeke. Hey Nkosi yami. Amen bazalwane. Hallelujah. Lezi izinto engisolwa ngazo mangingumzalwane ofisa ukuyodlifa lophilo phakathi ngiziyeke izinto engisolwa ngazo. Nkosi yami. Ukuze iqinise izinhliziyo zenu zingabi nakusoleka ebungcweleni. Bazalwane kufanele ngibe ngumzalwane ngithi ngiyakhuleka umoya ongcwele ngisole. Ngoba khona ungasasolwanga ngabantu kodwa usolwa umoya ongcwele. Jesus. Amen bazalwane. Amen. Umoya ongcwele uyangisola ebungcweleni. Yebo. Ebungcweleni phambi kukaNkulunkulu. Ebungcweleni phambi kukaNkulunkulu. Nobaba wethu. Maye ngisola umoya ongcwele. Ungisola phambi kukaNkulunkulu. Amen.
Amen bazalwane. Amen. Ngithi ngibaguluzela abazalwane ngenza uqile kubazalwane. Ngenza umsebenzi ngafanele ngiwenze umsebenzi. Umoya ongcwele wenze njani umoya ongcwele? Uyasola. Umoya ongcwele uyasola esola kuphi? Esola phambi kaNkulunkulu. Nobaba wethu. Baba wethu. Ekufikeni kwenkosi yethu uJesu. Efikeni kwenkosi yethu Jesu Kristu. Kanye nabangcwele bakhe bonke. Kanye nabangcwele bakhe bonke. Sethasana bokuqala isahluko 4. Sethasana bokuqala 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 to 18. Incwadi yomphostoli Paulo ebandleni laseThesalonika chapter 4 verse 13. Ukuvuka kwabafileyo. Ukuvuka kwabafileyo. Bazali masilale sikuKristu. Ngesikhathi sovuko sisebungcweleni sizovuka. Amen. Bazali kufanele sihlalela endlini sibe nokuyingabaza. Sithi uma kwenzekile yini okwenza ngithi ngisindisiwe. Ngithi uma kwenzekile umoya ongcwele uyangilahla. Umoya ongcwele uyangisola. Amen. Ingase ngibone sengathi khona abazali abangisolayo. Kanti ngisola umoya ongcwele uqobo lwakhe. Bathi bangisola abazali dala umoya ongcwele ngisola phambi kaNkulunkulu. Haleluya. Ukuthi kodwa umzalwane Jesus. uthi usindiswe kodwa akaphili ungcwele. Ah Jesus. Bese kuthindizwa ukuthi akana kumyeka. Oliphatha ngeze igama lakhe. Athi akusibo bonke abasho. Ukuthi inkosi abayobona umbuso kaNkulunkulu kodwa yilabo abayenza intando kaNkulunkulu. Yingakho ezothi ayenziwe intando yakhe la emhlabeni. Njoba yenziwa kuphi? Usumama oseceke wakho wendodakazi lapho. Kuyindaba ebaleka ngayo. Yose. Ufuna usathana ngezwa lutho. Awundaba ebaleka ngabe kuya kaJesu. Asambe bazalwane. Kubuya kwenkosi. Kubuya kwenkosi. Verse 13. Kepha Sizongenela bazalwane nakhe ngicela ukusho bazalwane. Ukubuya kukaJesu asizukupakishela. Amen. Ukubuya kukaJesu akuzukubekelwa mphako. Noma kuzukukayelwa mphako. Amen. Amen. Ukubuya kukaJesu akuzungenza ukuthi ngabamafa. Ngoba umbuzo uthi mawaba mafa, waba nobabela mafa bazosala. Ngesikhathi uJesu ebuya. Amen. Usiyabazwe nabazosala wena uhambe. Ufuna basale lefa lakho. Ngakho uJesu akasize bazalwane. Akesigene evangelini, hayi imfeketho yevangeli. Yingakho sizothizwi ophezulu. Ngathitha lamavesi angisengena khona. Ophezulu. Akasene kubuyele endlini. Osensimini akasebuyele ekhaya. Mabebili bebabili besile entshembe ngaye entshembe. Uyafuna thathwa yedwa salo kuyo. Mabebabili belele ebhedeni. Uzothathwa umuntu omnyasana embhedeni. Awuyajabula ke lozosala embhedeni ngoba usabelwe vele amafa. Ngabe umbuzo ukuthi ngabakashezwa ngane ivangeli. Amen. Bese ke azi ukuthi ifa ngeke lithola. Akho ozoshuma belelona. Liyodliwa zinyoni zezulu. Amen. Athena ngafuna ukuthola. Yingakhele ifa siyedlula efeni lasemhlabeni. Kodwa sinefa lingadliwa yimuntu. Esekhaya senkosi bazalwane. Akesikhohlwe ngamafa esiwathanda kangaka asemhlabeni. Size sikhohlwe ukukhoza uJesu ngenxa yamafa asemhlabeni. Lethi izosala. Yebo khukhuza. Lethi izosala abahengeli bakithi bayithatha beshesha bayibanga. Amen. Ngiyamtshela lethi masamba kahle izosala le. Laba hengeli abangafuna ukukholwa bazosala beyibanga. Bazalwane. Uma uJesu ebuya ivuswa lemzimba. Asizukuvuka ngalemzimba. Bazalwane.
lemzimba asivuka ngayo Jesus. asizukuyohlangabeza uJesu ngale mzimba Jesus. yingakho mawubhekele kwabaseKorinte kuthiwa kuhlwanyela kunokubona kuvuswe kungasenjani Ngasenakubona. amen bazalwane Hallelujah. lemzimba kusiye sizodla ngayifa lophilo phakathi kodwa kunemzimba emisha esibekele yona ekhaya senkosini amen bazalwane amen bazalwane Amen. lemzimba ephethwa ngodaka akusiye zoyadlifa lophilo phakathi noma ungawuphethe times 10 ngosuku akusiyo uzodlifa lophilo phakathi amen ngoba kubi nakhona uphethe uhambe esogqweni uphethile amen kusho ukuthi wena uhleze emhlabeni uyilungiselela isihoko uyayipholisha uyipholisela ini yebazalwane kuhle uba mhlophe enhlizweni thanda umhlabathi ngezenkosi ngibe mhlophe enhlizweni kuba yikholwa engekho mhlophe enhlizweni ikholwa elingedlule ey'ntweni manje igotiwe alinendaba ukuthi uJesu uyabuya manje inhliziyo yakho ibone nje ngeke ngibone uJesu uzomuzwa ngendaba kuqula inhliziyo yakho yingakho nizophisa ubani ongeyazi inhliziyo imphi inhliziyo imkhohlisi inhliziyo ikhomba ungcono kunabani uzuthi ungcono kunobani amen mawuthi ungcono kunobani inhliziyo yakho njani ngabanye abazalwane silindele uJesu uzidla kanjani ngabanye abazalwane awubafiseli ukuthi bawe badliso athi yakhohlisana ihlomile awubafiseli yini abami kahle ukuthi bawe bese uthi ngabamile abaqaphele phela nabo bangawi asabe Verse 13. yebo Kepha asithandi bazalwane kepha ngithandi bazalwane ukuba ningabi nakwazi ngabalalayo uba singabi nakwazi ngabaleleyo ukuze ningadabuki lencwadi mayikhuluma ngabaleleyo ayikhulumi lencwadi kwenza umsebenzi amen akusiyincwadi leyo wenza amahlambo kuthatha izwi kaNkulunkulu kuhudulele phansi izwi kaNkulunkulu lencwadi akusiye amahlambo kuma abantu nezimpulampula ezinkulu bakhuluma izeleze ngezwi kaNkulunkulu Jesus. befaka isizwe sikaNkulunkulu ehlathini Oh Jesus. asifile lamahlambo leli verse lencwadi akusiye amahlambo ngicela ungiphindele verse 13 Kepha asithandi kepha sithanda bazalwane ukuba ningabi nakwazi ubani ngabi nakwazi ngabanjani ngabalalayo ngabalelayo ukuze ningadabuki ukuze masebelele ibandla lingasali lidabuka njengabanye njengabanye abangenalo ithemba akithi makulala umuntu ongenaJesu omenyanyayo uJesu wena isihlabo sakho usala udabuka emva kwakhe ngoba uyazi ukuthi ngelinye ilanga uzoyoshibhuna phakathi esogweni njengoba nehlukene impela mawuzobheka izwi kaNkulunkulu Luka 16 indaba yesicelo noLazaro amen bazalwane phakathi kwabakholwayo kunomhosha omkhulu akakwazi ongakholwa mase sedlule emhlabeni ukuyohlangana nokholwayo amen bazalwane amen Amen. amen Amen. akukwazi mase singasekho njengoba abafowethu bengangenela esikhonza khona ma emhlabeni ngedlula bacabanga ukuthi sizodibana mina nabo amen ongale kunomhosha omkhulu osehlukanisile cela ungangeni kakhulu lapha ngedlule yebo Verse 14. yebo Ngokuba uma sikholwa ukuthi uJesu wafa bazalwane funa sikholwe uma sikholwa ukuthi uJesu wafa wavuka akadinanga efile wavuka ngokunjalo-ke uNkulunkulu uyakubaletha nabaleleyo uNkulunkulu ngokunjalo mayebuJesu abalele uzobenze njani Uyakubaletha. uzobaletha nabaleleyo
Verse 15. Ngokuba lokho sikusho kini ngezwi lenkosi lokhu bazalwane sikusho ebandleni ngezwi lenkosi ukuthi thina esisekhona esisekhona Yebo. sisasele kuze kube sisasele sekufikeni kuze kwenkosi besosukwini lokubuya kwenkosi asiyubandulela nempela abaleleyo. abangasekho ngeke sibendulele nempela. Amen. Verse 16. Ngokuba inkosi uqobo lwakhe uJesu inkosi uqobo iyawehla ezulwini uzokwehla ngezwi bazalwane uJesu uzokwehla ezulwini uzobehla kuphi lapha enyukele khona ngezwi Amen. lenkomo uJesu uzobehla evele lapha enyukela khona bese yehla. Amen. Yebo. Ngokuba inkosi uqobo iyawehla ezulwini Inkosi uJesu iyawehla ezulwini ngezwi lenkomo ngezwi ngesikhathi uJesu ehla awinhlokome yabusezulwini Jesus uyawehla ngezwi lenkomo lenhlokome ngephimbo lengelosi khona enkulu lapha mayehla kunenhlokome nathi iphimbo lengilosi enkulu nangexilongo likaNkulunkulu lenhlokome kukhanya icilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu abafileyo belale bekuKristu bayakuvuka kuqala bazovuka kuqala. Amen. Abafileyo abalala bekuKristu bazovuka kuqala. Yebo. Verse 17. Khona thina esisekhona Abayabe besekhona uJesu ebuya sisasele besesenyameni emzimbeni siyakuhlwithwa kanye nabo emafini sizohlwithwa kanye nabo esebelele sihlangane kuphi emafini emafini bazalwane sizohlwithwa kanye nabo emafini abangcwele bethu Hallelujah. Sihlangabeze inkosi emoyeni esiyobe siyokwenza emoyeni Hallelujah. esiyobe siyokwenza emoyeni Sihlangabeze sesaba inkosi ney'khandwa zethu lezalala Jesus. safela kuleli ivangeli Hallelujah. siyohlangana emoyeni Jesus. sihlangabeza inkosi yethu emafini Hallelujah. Kanjalo-ke niyakuba nayo inkosi njalo. kanjalo-ke bazali ngoba kade ngifunda incwadi ku-14 uJohane abengangcwele mase siyihlangabezile inkosi sesizoba nayo Inkosi njalo. sizoba nayo inkosi njalo. Ngakho-ke Ngakho-ke duduzelani bazalwane ngabafazi. bafowethu niyahlupheka ezweni kunezinto ezinikhalisayo ezweni nikhaliswa zingane ezweni nikhaliswa zihlobo zenu ezweni nikhaliswa ngomkeni ezweni nikhaliswa ngabayemeni ezweni indalela ivesi Ngakho-ke duduzelani ngakho ngabafazi. bazalwane ngalamasi behluphe ezweni sihlushwe emhlabeni kodwa yesi injabulo ephelele Jesus. injabulo yokuba noJesu. Hallelujah. Amen bazalwane. Hallelujah. Bangcwele yesi injabulo ephelele. Ingakho ethi injabulo ayiphelele izweni. Ayiphelele indlu lesihlezi kuzo. Ngoba lesi sithi masiyibuka uyazi one day lokhu kuzosala. Amen bangcwele. Masibuka ingane zethu uyazi mayingahambanga kahle sizosala. Amen bangcwele. Injabulo yami ayibhajwa kuzo. Noma ngabe isahambi kahle angibhajwa kuzo kodwa ngidlula kuzo ngibuka wambisayo. Verse 18. Verse 18. Ngakho-ke duduzelani ngalawo Ngakho mazwi. ngalamazwi ke bazana silindele ukubuya kukaJesu siyaduduzana ngawo bangcwele ukuthi noma ngabe siyasinetha noma ngabe siyakushaya noma ngabe ulala ungadlile yedlula kulezo zinto. Amen. Amehla wangasuki bazalwane. La kuzovela khona inkosi. Ilanda ibandla la inkosi uJesu. Amen bangcwele. Asingayiluzi focus. Ingakho sizothi sikaNkulunkulu. Kumsiza ngani umuntu? Ukuzuza izwe lonke. Egcinela lahlekela. Ake sihambe kulokho zami chapter 16 John. Isuke ngithi verse 28 lo bazalwane. Khona izinto eyeke zasisiza abazalwane. Ukuba isikhulu emhlabeni ngeke kwangisiza. Ukwesatshwa emhlabeni ngeke kwangisiza.
Amen bangcwele. Zizinto nje lezala emhlabeni. Kodwa engeke sangenise ekuphileni okuphakathi. Matthew 16-28 wasala. Matthew. Siyafika. Ngwela phansi bazala. Verse 26 lo ngisho bazala, verse 26. Yes. Chapter 16 verse 26 no 28. Yebo. Ngokuba kuyakumsiza umuntu. Bazalwane silindele ukuya kaJesu. Khona izinto zasemhlabeni engeke zasisize kuboneni uJesu. Indalo verse 26. Ngokuba kuyakumsiza umuntu. Ngokuba kuyakumsiza umuntu. Uma ezuza izwe lonke. Uma umuntu ezuza izwe lonke. Onakalelwe ukuphila kwakhe. Bese ukuphila kwami okuphakade kuyabonakalela. Mzalwane ungakhonza uJesu. Singahambi kanti ukuphila kwami sekonakele, sekoniwe, koniwa ngabantu engiphila nabo. Amen. Angathi lithizwe ukuyiphatha okubi. Konakalisa ukuyiphatha okuhle. Amen bazalwane. Qaphela abantu ophila nabo. Amen. Qaphela laba bantu ongalala ungabafonelayo. Ukuthi ukuphila kubo kukhona inophakade. Noba khona ukufa kubo. Usakhuluma nabafonela. Yebo verse 26. Ngokuba kuyakumsiza umuntu elindele ukuya kaJesu. Uma ezuza izwe lonke. Kodwa azuza izwe lonke. Amen bangcwele. Abe nengcebo yonke ongayicabanga emhlabeni. Onakalelwe ukuphila kwakhe. Esenayo ingcebo egcineni ukuphila phakathi kumonakale. Ingabe uyakhipha umuntu. Kube yisihlebo sokuphila Ukuze bese isihlebo sokuphila kwakhe na. Likhona yini inani bazali lokuhlenga umphefumulo. Ngaphandle kukaJesu. Ingakho noma ungaba nemali engakanani. Ngeke umphefumulo wakhe uhlenge. Noma ngabe unomuzwa omhle kangakanani. Angeke umuzwa wakho umhluhlenge ukuphila kwakho. Amen bangcwele. Ngizoyisokweni nginomuzwa omuhle. Ngizoyisokweni nginemali eningi. Egameni likaJesu. Ngakho sekubuyela phansi bazalwane uJesu uyabuya. Amen bazalwane. Bafowethu uJesu